Angazi ukumbuyela emakhaya bakwazi ukuthi uma yogathi insizwa yaphansi emzimkhulu. Igama lami nguMongezi wakajama ngina 22 kulo nyaka owaziwa ngokuthi uMawugathi kwezomculo osanda nje khipha EP yakhe yona lo nyaka ka 2024 kunengoma ehamba kakhulu laphana ethi oyihloso khona isitho sisibasemzini kunengoma edayisa kakhulu lapha online ethi utshwaleni udabuka phansi emzimkhulu eGoli ngifike 2020 umasweka sasuke sabantu abazozama impilo nanokuthi iyona ndawo lena esikwazi khona ukupromota umusic esikolweni ngigcine ku grade 7 ngisengizaqala grade 8 hayi ngabona ukuthi ngcono vele kuyekwe ngokuthi kuyayekwa kodwa futhi sasingeke singiseze ndawo isikolo vele bese ngithi ngiyabuka kahle kahle ke mina ukukhula kwami ngikhulele ekhaya kobaba ngifike nobaba ngimncane engithatha kumama ngase ngakhula umama ngazohlangana naye 2021 cishe bengino 19 noma bandla hlangane naye sengikhulile ngikhulele ekhaya kobaba ngikhuliswa ugogo wami ugogo osalubaba. Into eyenzeka ngangimncane ngalesa sikhathi ngangifunda khaya ngaxoshwa ngayohlala nosisi wami Siphingo. Bathi kimi ukuza kwami izinto zazimayakaya. Wena nje bebekufida nje lento bebekufida yona angaze ngize nginikele ngawe mina. Ubaba wakho abaleke emveni kokuthi kodwa ngoba impilo yaqhubeka ke nami ngiyakubonga. Kodwa ke sekuyihistory kahle kahle lena yabona esihlula nje. Umama ke uma sihlangana ke siyazwana ke khona ke siyaconnectana noma ke kungekufane nanokuthi ubathiwa mhlambe ngangibe khona ngalezi ayikhathi yabona kuzoba khona lokho kodwa hayi siconnectene siyazwana.